Osunde sabatha nje. Nami ngiphumelela futhi namhlanje. Nesikhathi sonke nje bafethu ngenzi lutho. Ngithi angizoxoxa nje bafethu njengoba hleze ngenza. Khathini ngene wabona bafethu live bami. Inakho nje kwenza live. Ngiyawuthanda kakhulu bafethu live ngoba ulive unoprove ukuthi leyo page leyo usuke original. Asikho cause. Ngizokhuluma futhi ngendaba ebalulekile namhlanje. Ngiyangizwa futhi isikhathi esiningi abantu bayathanda ukukhipha iyalo bafethu. Nabazali basikhulisa ngazo iyalo bafethu. Kodwa namhlanje ngizokhuluma ngento ethe ukuhluka bafethu mina. Mina futhi ngithi asikho isikole bafethu sempilo. Isikole sempilo asikho bafethu. Impilo yazakhela umuntu. Umuntu empilweni ukuze ahloniphe amazi omunye umuntu kufuna ukuthi eshayeke. Yabo uma usubona isigwili sihlonipha simazi omunye umuntu. Okwazi usuke sadlula emzimeni empilweni. Umuntu adlula emzimeni empilweni angeke izikwazi ukuthi abe umuntu. Ngisho anikwazi iphiyalo, ngisho uzalwe umfundisi, ngisho ukhuliswe ngenkolo. Kodwa nje uma ukuthi adlulanga emzimeni empilweni ngeke izokwazi ukuhlonipha omunye umuntu. Uma ubona umuntu oyikhukumezayo, umuntu ongamazi omunye umuntu, okwazi ukuthi impilo akamshaye lo muntu loyo. Impilo ufuna ukuthi ikushaye ukuze ukwazi ukuhlonipha, ukuze umazi omunye umuntu.